Awu siyabonga bafowethu, siyabonga kakhulu bafowethu. UNkulunkulu-ke akahluleki ngakhathi zonke bafowethu. Njengoba ubone bafowethu, indlu leyo u-two room engangiyakhela umkhulu ngokusuka-ke ephaketheni lami ngalekelela-ke ezinye insizwa zanginikelela ngehlabathi nangosimende, kodwa nje yonke into esipikilini kwashona phansi bafowethu. Imizamo nesaphothi ephuma kwelami ephakethe bafowethu, engibonga kakhulu bafowethu kubo bonke abantu abeseka umsebenzi engiwenzayo emphakathini. Ngathi bafowethu bengaqhubeka bewusaphothe, ngoba nami lokhu engikwenzayo ngikwenza nje nephakethe nemali yasekhaya, kodwa ekusizeni umphakathi bafowethu. Asibuyiseni ubuntu, yilonto engihleli ngiyithandazela ukuthi-ke bheka umakhelwane, hambisa isitini umakhelwane umewelwa noma mhlambe kunembobo, ukuze bafowethu libuye izwe. Ningizimu Afrika singayibuyisa izwe singabantu abamnyama ngaphandle ukuthi sisilinde ugovernment. King Zoso Foundation, siyaphambili ekushintsheni iy'mpilo zabantu.